Mbuyelo khona ekhaya ngiyakubingelela ngiyethemba ukuthi uyaphila. Nansi into efuna siyibuke lesikhathi samanje. Esisayibheke. Uma uhamba kumuntu wesintu, uma into zakho zingahambi kahle empilweni yakho. Into engicela ukuthi uyifunde, uyibheke, ufuna ukuyazi. Ufuna ukuthi kuvalwe yini? Kungavuleka kanjani futhi? Angisiye kumuntu wesintu njalo. Ungafuni into eyenza kusize. Abantu abaningi bachazwa into engenamsebenzi ukuthi uthi umoya wena endlini yakho unebhlukele kanje, nesikepesi kanje, une-underwear kanje. Hallelujah kunjalo. No, this thing there's no need ukuthi uyazi. Uyayaza ngithi. Mina ngizotshela ngento eyiza ukhokho omkhulu. Mabakohlola sizela ekhaya hlelwe inkomo. Wo inkomo la khazi isisendaweni ethile. Hamba nifune khona ifini ithole ukuthi inkomo nezo ekhaya. So nawe umbukelo khona ekhaya. La ufuna ukuthi empilweni nami angishadi ngani, angilotsholwa ngani, wayengasebenzi, wayengabi nemali, wayengabi nengane, wayengabi nenkosikazi, wayengabi nomyeni, wayengabi nomuzi, wayengabi nemoto. Lento esengiyibalela lapha ngiyayidinga but ayenzeke. Ufuna ukuthi why kungenzeki lokho? Kudalwa yini? Is either isibongo osibiza isibongo sakho waphingeka wena yilo ukuvala impilo yakho. Is either khayini bathakatha. Njengoba bathakatha kungalungiswa kanjani? Ngoba yonke into yenzeka ngesizathu. Ngibona khona ekhaya ngisibona isinto sethu sawugcina sibe namandla isinto sethu. Singafuna ukwenza izinto engezisize yoze ufe ungakasoba nemoto, ufe ungakasoba nemali, ufe ungakase washada, ufe ungakase walotshola, ufe ungakase waba nomuzi. Yes, ngeke uzobe nako konke. Vele kukhona mhlawumbe abashona bangakashadi, but okunye impilo yakho enjoy ezisaphila emhlabeni. Uthambe emhlabeni okunye khona kube sokwenza because ngale asazi kwenzakalani. Akekho ufuna ukuhamba so even umfundisi me I'm a bishop but mangathiwa sicela bonke abathanda uNkulunkulu beza ngaphambili ngingasukuma abafuna khamba baye uNkulunkulu abaphuza liphise ngobolwane noma asibadubule manje akekho ongavuma so even umfundisi ngeke azavuma umfundisi ngoba ekufeni kwenye indawo akudlala ukuthi phambili. So mbukelo khona ekhaya into eseyikhona manje imali nodumo into eseyigijima kakhulu but kulungile lokho akufuna thina lokho akusokufuna mina lo ngithi mina into engakudingi iyeke ufuna ukukhuluma because izokuxaka asinakeni impilo akasibuke nako ngaza kwethu ukuthi singaphumelela kanjani ukuze sibe nemali ukuze sibe inyanga zakwamampela ngabathandazi bakwamampela abafundisi abanamandla abanikelelwayo abaphilisa abantu. Asibukeni lokho manje ngingimi nje ngimuntu ngihlele ekhaya kithi ngenza kanjani ukuze uma ngiyezama kuyala ngifana umuntu yangishiya umuntu yangishiya ngenza kanjani ukuze angasangishiya mhlawumbe ikhona into la kimi egada ukuthi nasethwana nako usuyaphumela ifike ithi mbo ivali ingasuswa kanjani leyo nto. Mina ngithola umsebenzi lapho for 3 months sebangicoshile in 8 umsebenzi ngitholile manje. Lento le idalwa yini futhi singayilungisa kanjani leyo nto nami lokufuna empilweni yakho njengami ngumthandazi 3 months bengisebenza senenkinga kaningi ngize ngafika ekuthandazeni angiphinda ngaba nenkinga sekufika manje nginyule abanye abantu baseyinkingeni ake ningilandele nibe yilima zami ngithi nephambili ngesintu sethu phambili nawe yisho ukuthi phambili dlamini ngesintu phambili. Mbuyelo khona ekhaya ngizakusiza uNkulunkulu siza umuntu oyisizakho. uNkulunkulu adala ihlahla wadala abaprofeti bamanga nebeqiniso bafundisi bamanga nebeqiniso inyanga zamanga nezeqiniso yonke edala uNkulunkulu. Njengamanje niyabona emhlabeni kune fake ne original. Ifone fake, ifone original. Yonke into siseyihlangahlangene manje. So na bamba la ubona ukuthi ngizawuphila ukuthi uyaphila fakeini bambe khona. Nawuphila kule original bambe khona. Angisho ukuthi ngiperfect nami, but nje ke engushoko isinto ngiyasithanda. Ngifuna ukuhluleka ngibe ngizamile. Unankinga abantu bathina abantu ngoba abantu abaningi baphumele ngomuthi ngokuthwala ngeke inyangeni kuya kuphi baphumelele abantu uyaza kutshela ukuthi umuntu hayi mina ngibiza uNkulunkulu ongaphezulu ngaveke ngaphumelela. No, ukwakho lokwazi wena mina ngikwazi nami nginokwami nami ngiyami indlela enza ukuthi ngiphumele angeke uyazi mbukelo khona kanti mhlawumbe ngiyo le umuntu wazi ngubani uNkulunkulu kuphela nabakithi ukuthi lo unamanga lo wenza ukuthi uzafike la noma ngihamba ngemoto zakanokusho but umuntu wazi iqiniso bani yimina nabakithi. So mbukelo khona ekhaya sagxeka abantu inyanga ithanda inyanga zakhe igubhu siza abantu izangoma
bathandazi, abafundisi, nithi uNkulunkulu mani busise bafowethu nikhanyisele abantu impilo zabo konke kukhanye, but singavumi ukuthi basigxeke isinto sethu. Mina ngihamba nabahambayo, angiye emva, angiye ngihamba ngishona phambili. Noba ngathini ngapha ngesinto, bangathi abantu ngami ngapha ninyaphambili. Inkosi ibusise Mbongolo khona ekhaya. Ngibize sicoce ngofuna ukukhuluma nami. Ngingwalapha eKahlathi eSwatini lapho ngakhona khona. Ngakugeza mina uvela uphumelele sometime impilo yakhe phambili. Mhlawumbe udinga ukugezwa, udinga ukufuthwa, udinga ukuthi ngiyokuphahlisa. Ukuthi yesibonisa Nkosi kaMampela ngoba wami umoya ukuthi yini inkinga lo muntu lo. Angasizakala kanjani? Yiloko kuphela mina engikufunako. Okunye nokunye ngeke kuze kungisize. Inkosi ibusise Mbongolo khona ekhaya. Noma kuthande bonke abantu imali alikho soka enganasici. Nami kukhona bongibeka amabala kulungile, but ngicela subscribe manje bese uyakhomenta uthi Mthanazi Dlamini lokushoko senguzwile. I love you mfoka Dlamini, I love you mntana Nkosi. Thatha impela ngwane siba likhulu sana zendlela ekhanda. Inkosi ibusise Mbongolo khona ekhaya. Yimi loyo uDlamini okunene uhleza lebamba abasibadlukulisa uHlubi umlangeni ungwane ugwalagwala sami ke simbovana kukuwe ukuthi uthini kodwa ngisho ngithi mina ngiyakuthanda Mbongolo khona ekhaya. Uyiphathe kahle asihambise phambili singaye emuva ewethu lo nyaka lo nalona ozayo as long uNkulunkulu akasho ukuthi sekuphelile ngawe sitayichuba lempilo la siphambili. Inkosi nibusise Swaziland ngiyanithanda nonke, South Africa, Zimbabwe, Botswana, America, Zimbabwe, yonke indawo ngithina nikhona khona ngoba kukhona abakithi abantu abamnyama abasemazweni.